ngisaba ukuthi uvela ulale nale ndoda ikulale kangcono kunendoda yakho. Sekumele ubuye manje usekhaya. Usenkingeni. Uthi uhle nomnyeni wakho womshado womthetho ongcwele ingqondo ibingekho la ucabanga le yandlela. Uyacabanga manzini uthi uyafika eGibhithe uphathwe kahle. Ngendlela igerele ngaze likuphathe ngayo. Usawubuyela umuva. Makavela uNkulunkulu. Ungatry ngisho ihagi kaMelbest. Mhlawumbe ukhakha ngendlela indoda yakhe engahagi ngayo. Ngathi ungazama. Ungazama. Noma abethiwa ninyanyene kangakanani nizondana kangakanani ungalokothi uyozama ukulala ngaphandle. Ngoba loyo lana yokujabulisa ngendlela. Lo hleli naye engasajabulisi ngayo. You are gone. Uyothuna ila lokhu ucabanga ukuthi eyikodwa. Wayengahlangananga noSpanibani eqala ngoba lona kanti cha usathana unjalo uyakwazi ukuphethe flavor esonweni. Mina ngisaba ukuthi uvela ulale nale ndoda ikulale kangcono kunendoda yakho. Sekumele ubuye manje usekhaya. Usenkingeni. Uthi uhle nomnyeni wakho womshado womthetho ongcwele ingqondo ibingekho la ucabanga le yandlela. It's difficult to be delivered from experience. Manje uNkulunkulu ekushinta nje, njengoba uNkulunkulu ekuletha kuma night prayers, ekuletha ama home cell, uzokhonza Sunday, hey, ufika kwelinye izwe ongabuyeki kulo. Masa. Funda ukubekezelela uNkulunkulu akubeke khona. Bazalwane siyashesha ugive up. Siyashesha ufuna ama option, ukhonza ucinga option. Cinga into engcono njalo ufuna into engcono njalo ibandla engcono impilo engcono ukuswenka ongcono bekezelela uNkulunkulu azakuphakamisa. Otherwise you'll find yourself in the corner in the table udla izinto engadliwa ukhuluma nabantu ongakhulula nabo you are gone. Uyacabanga nje uma ungathola ibreakthrough ngokubribe uyophinda uthandaza. Never. Ngoba uyochafela bebrabheni ufaka 1000 kuba impilo engcono uthiwa yazi kunento ekhona ukuthi uma ukhipha uthemba kuba impilo engcono uyophinda yini uthemba uNkulunkulu namandla akhe. Komsiza ngani kumuntu ukususiswe lonke. uNkulunkulu makavele ngempela ungakasizwe isandla saseGibhithe. Ngoba ayikho into enzima to be delivered from experience. Uyacabanga manzini uthi uyafika eGibhithe uphathwe kahle. Ngendlela igerele ngaze likuphathe ngayo. Usawubuyela umuva. Makavela uNkulunkulu. Kunabazalwana aba-underestimate experience. Ngiyacela namhlanje ngiyacela ungehli ngoba uyozwa isandla ongakuzosiza inkosini. Kodwa ungahaleli ngisho ukuyothi angithi shwi ngoba uDisemba. Ake ngithi shwi ewayinini ngiyacela ngoba iwayini lokuphatha kamnandi ngendlela umoya ngcono ongakazi umuzwe kuphatha ngayo. From ewayinini uya edampini, from edampini uya Astropes, from Astropes uya Goloko, from uGoloko uya khona. Waqala wena uthi uyotesta iGibhithe. Kade akubuyeke eGibhithe. uNkulunkulu bengeka kushida iminyaka emingaka ekushida kwiGibhithe bese usisa wena ngamabomu. Ngenxa yendlala. Kanti yini ufuna ukukhazimula naye kodwa ungahlupheki kanye naye. Kunzima ukuba delivered from experience. Yoba khona umendo nendlela. Akuthiwa indlela abalungileyo. Kuthiwa noma beziwula kodwa uma behamba kule ndlela abanokuduka. Ungazama enye option. Iyakuphatha kangcono ngeke uphinde ubuye ensindisweni.